waste of time. The moment we've been waiting for, the moment of the wait. Hallelujah. Oba nabathi ngiyakholwa ukuthi impilo yami ngeke iphinde ifane nakuqala. One word can change your life forever. Ngoba amazwi akha ukuphila emphefumulweni wethu nasenyameni yethu izwi lakhe lokuphila. Are you ready for the word bazalwane? Icela sonke samukele siyabingelela kakhulu mama uBishop egameni lika Jesu from Richards Bay. Icela simashele nizandla kakhulu. Yabona ke omakhelwane sekhaya la umgwaqo embala bese kuba isekhaya ka Mama Bishop. Yabona ukuthi uNkulunkulu ungibuse ngomakhelwane abanjani. Ake shele uNkulunkulu izandla bacela. What a privilege. I always advise people of my age ukuthi if awunabo abantu abadala bakusurroundile usenkingeni. Yes. Do you know ukuthi kwesinye isikhathi asenze ezinye izinto ngoba sisaba uNkulunkulu. Right? Kodwa kwesinye isikhathi awukwenzi ukuthi ngoba usaba abantu abadala uNkulunkulu abasondeze eduze kwakho. Ukuthi mangase kuthiwa ngenza ukuthi uzothina ubaba you understand? Manje wena ongenamuntu omdala uhamba nochumi mabeya le uyale mabeya siyambonga uNkulunkulu ngabantu abasondeze empilweni yethu. Ngaba sikho. Haleluya bazalwane. Uyabona ukuthi sigadiwe sifihliwe. Haleluya. Yes. Asike sibashalele izandla kakhulu. Ngizonixoxela ngelinye ilanga ukuthi kwenzakalani ngelinye ilanga. Amen. Baba noma Bishop. Haleluya. Ngicela samukele. Oh my God. My God. Angazi ngathini. Ngaqala ukumazi baba Bishop ngo-2002. Eshumayela sisogwini 2002 saphuma esikoleni saya ogwini sayo attend that revival. Ngangiqala ukubona abantu bephila from HIV on that revival. Ndodo uNkulunkulu ayisebenzisa kakhulu. Bayamaza abantu abaningi bamgcina ngokumbona nje o social media, bemuzwa kuma radio station, abanye bambona ku TV. Eshumayela eThekwini ngaleli langa uNkulunkulu eyilihambele ithi haleluya. Baba Bishop ebe very close ehamba no baba. He was very close to ubaba, my late spiritual father Baba NJ Stole. Amen. Very close. Uyabona ukuthi angakhuluma kakhulu kodwa khona kukanjalo. Amen. Angifuni ukukhuluma into eziningi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngalabo baba bazalwane. eSouth Africa uNkulunkulu sayikhumbule uma esasiphe abantu abafana nobaba uBishop Zikhali. Haleluya. Ngicela samukele indoda eshumayela kwewashumayela USA ebandleni lika Noel Jones. Abantu base America bezwa into abangayazi bazalwane. Ngicela samukele the international speaker, samukele the oh my God, angazi South Africa, you are blessed. Indoda eshumayela overseas, internationally, Africa. Let us welcome the bishop, the man of God, the apostle, the teacher of the word. Samukele Bishop Zikhali all the way from Richards Bay Life Abundant Bible Church. Ashayi sandla kakhulu egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Uyasondla asigcine umalusi uyasondla asigcine
ngabizwi lakho liphilile linamandla nakule ndawo sikunika udumo ubukhosi inkazimulo amandla for you alone you are worthy of the praise you died rose again Baba wethu ongcwele you are ascended up on heaven we lift you up we give you glory we honor you sithi akekho njengawe akekho ngalinganiswa nawe namhlanje na yonke imoya yomkhathi nethanda ukuzenza inkinga kubo bonke abakhona la endlini siyayibopha ke phezulu emkhathini phansi komhlaba phansi kolwandle ngegama elingaphezulu kwa wonke amanye amagama igama lika Jesu Baba siyathandaza sisondela sikubonga ngenxa yenkonzo yenceko nencekukazi yakho oyimise kule ndawo siyabonga uNkulunkulu wethu the move of God that he is carrying the anointing the glory of God sikunika lonke udumo sithi lokufanele nakulesi sikhathi ke uNkulunkulu wethu hamba ngendlela othanda ngayo uthinte ofuna ukubathinta uphilise ofuna ukubaphilisa yenza ngendlela ohlele ngayo emaphakadeni ukuthi uNkulunkulu wethu Jesus came to destroy the powers of the evil one sikunika lonke udumo nobukhosi in Jesus name amen ake simshayele kakhulu ihlombe uJesu simbonga hayi lezi zandle ngazathi ezami ake sishayele yena ophilayo phakade naphakade amen singahlala phansi bazalwane without any waste of time let me greet bazalwane the set men the men of God and the women of God phakathi kwethu umprofeti kanye nomama umprofeti egameni lenkosi yethu Jesu amen amen uphelile ke bazalwane kanti aniba honorishi aniba amen can I hear amen bazalwane just for them hallelujah and I'm so blessed namhlanje ukuba la ziningi kakhulu izinto ebengithi ngiyazenza ngicabanga ukuthi ngeke ngikwazi ukufika but njalo uma sibabiza sibacela ukuthi abeze le Richards Bay hayi abazange baze bathi no game so kunzima ke ukuthi uma bengicela nami ngithi no amen but more than that they are a blessing they are anointed aboma befikile nje lekithi kuze kube sengathi bangabe besahamba ngendlela abazalwane ababuseka ngayo kwiministry yabo let's honor them bazalwane with a big clap of praise you are fortunate you are one of those churches abusisekile ngokuba nabaholi abanje bingelela unkosikazi wami engihamba naye unkosikazi for many years 29 years now silokho sihleli sobabili and she is a powerful preacher herself uNkulunkulu uyamsebenzisa akezanga nje ngoba ewumama umfundisi kodwa uNkulunkulu uyamsebenzisa Sibingelele nonke bazalwane leadership yala ekhaya abafundisi bala ekhaya abazalwane bonke obaba omama abafowethu nodadewethu siyanibingelela abazalwane ngegama lika Jesu awukusho ukuthi indlela yakho mhlawumbe ukuthi amen uza kancane kumakhaza kule ndawo angazi ukuthi nihlala kanjani kule ndawo indlela okubanda ngayo so angiyanixolela noma amen ngingamuzwa ayikabanda
Cela sivule the book of Revelation Sambulo. Isahluko 2. Sambulo isahluko 2. I'm blessed to be here. I'm blessed to be here. Angizi kuba mude kakhulu uma abadlalayo bezongithintela lezo nto zami nje bayidlalele phansi ngoba I'm not going to be very long. Amen. Ngiyazi ukuthi kusazoshunyayelwa ngempela from Monday. Uyabona uma ufuna ukubona umuntu eshumayela emi phezu kwenhloko kaSathane, come to the revival. Come to the revival. Ungani ngoba ngishumayela ngemphezu kwenhloko yesitha. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi uverse number 1 lo. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi nakho akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zesibane eziyisikhombisa zegolide, uthi ngiyayazi imisebenzi yakho nesimo nemizamo yakho nokubekezela kwakho, nokuthi gawuna kubamela ababi, wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga, unokubekezela nokukhuthazela ngenxa yegama lami kawukhathalanga. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lokuqala lwakho lwakuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke wenze imisebenzi yokuqala. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lwesibane sakho endaweni yalo uma ungaphenduki. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikolawu engiyizondayo nami. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila oseparadise likaNkulunkulu. Mhlambe kungaba kuhle masingayifunda nangesingisi angithi that will be great. Ngizoyifunda nje la translation look to amplify. To the angel, divine messenger of the church in Ephesus write, these are the words of the one who holds firmly the 7 stars, which are the angels and messengers of the 7 churches. In his right hand, the one who walks among the 7 golden lampstands, which are the 7 churches. I know the deeds and your toil and your patience, endurance, and that you cannot tolerate those who are evil, and have tested and critically appraised those who call themselves apostles, special messengers, personally chosen representatives of Christ, and in fact are not, and have found them to be liars and impostors. And I know that you who believe and enduring patiently and are bearing up for my name's sake
and that you have not grown weary or being faithful to the truth. But I have this change against you, that you have left the first love. You have left the first love. If it's ukukhuluma namhlanje na ungathatha isikhathi eside ngengozi yokuyishiya uthando lokuqala. The danger of leaving the first love. Incwadi yabasi, incwadi le esifundayo, the book of Revelations. The book of Revelations tells us, chapter 1, verse number 1, this is the revelation of Jesus Christ. Sambulo sika Jesu. In other words, kujwayelekile ukuthi abantu bathi this is the revelation of John the Baptist. No, the John the Apostle. Kodwa revelation noma isambulo sika Jesu Christ. Nesekhona bazalwane. And kulesi sambulo samelwa uJohn elapha esiqhingini sasePatmos. It was around 70 AD. Ngesikhathi ibandla uJesu sekudlule iminyaka cishe ewu70 or 70 something, uJesu efikile wafa wavuka wanyuka. Now after lezi zinto ezintathu esinamandla iBhayibheli liveza ukuthi kwase kufika lento okuthiwa persecution, ukuhlushwa kwebandla. Nisekhona bazalwane, lento yokuhlushwa kwebandla ihlale ifike. Kodwa ake ngimemezele njengomuntu obuka kude ukuthi sengazathi inhlupho zokugcina they are about to start. Inhlupho, the persecutions, the last persecutions sesizoqala. Ngifuna nazi ukuthi isikhathi esingena kuso akusisona isikhathi that is so friendly, but isikhathi esidinga umuntu omaziyo akholwa uye. Angiphinde futhi lesikhathi esiphila kuso siyamfuna umuntu omaziyo akholwa uye. Ukuhambe nama friends uthola ukuthi ama friends akho noma ekholwa kodwa khona izinto abayifihlileyo. Ubone ukuthi we are living in the most dangerous times. Ukuhambe nabafundisi ingceku sikaNkulunkulu usahamba nazo and start to find out ukuthi kukhona izinto ezifihliweyo phambi kwabantu bavela bengezinye izinto, kodwa uma sebebodwa bayilento abayiyo and they've never changed. Nisekhona bazalwane. So lesisikhathi yisikhathi esifikile. We have started to see the change, the shift ezintweni zikaNkulunkulu. Ibandla liya ngokuya liyaphola, liluza amandla, liluza imove, liluza ugcobo ngohlobo olumangalisayo. Kodwa namhlanje kuthi angimemezele ukuthi kukhona uhlobo uNkulunkulu alivusayo. Uhlobo that will catch the fire, catch the anointing, catch the miracles and catch the move. IBhayibheli ke lapha bazalwane, lencwadi ivezwa uJesu eyiveza kuJohane. Njengoba ngithi kwakuyisikhathi sokuhlushwa uJohane, he has been persecuted, taken from his home, wayobekwa esiqhingini, isiqhingi kuthi we island, the island of Patmos.
uma bembeka kule island of yasePatmos kukhona izinto ababeyicela ukuthi akazenze. Number 1, babethi phika uJesu, bethi phika uJesu. Now athi uJohani ngoba ngaleso sikhathi he was about 120 years, ethi ngamthola ngina 21, ngahamba naye lo Jesu wangisindisa, ngibone izinto ezimangalisayo engenzela zona. I cannot angeke ngikwazi ukumphika manje, angeke ngikwazi ukumphika manje. Kukhona izinto eziwu-2 abazenza, eziwu-3 abazenza kuye. Bambeka kulesiqhingi okuthiwa iPatmos. Uma bembeka kulesiqhingi kuthiwa uyabona kubanda ukudlula eHarrismith kuleya ndawo. Kuthiwa kodwa babethi babebheka bekude esiqhingini babone kukhona umlilo, indoda ihleli yotha umlilo ongabaswanga ngabasemhlabeni, kodwa izulu lamlethela the warmth in the place of cold. Kutangishumayela namhlanje, kutangishumayela. You see, ehlela babambona ehleli otha umlilo. But hayi kusengazathi lento esithi sifuna ukumphikisa ngayo ukuthi aphike uJesu, it won't work for this one. Kuthiwa basebe basumlilo, babeka umgqomo omkhulu, bawufaka amafutha ayiseyabila, basebemfaka phakathi into the boiling oil. Kuthiwa wathi mayisefakwe phakathi kulo oil obilayo, wezwakala ethi kukhona okungcono kunalokho. Nasi izinto ezipowerful. I know the powerful move, I know the powerful name, I know the powerful grace, which is powerful more than the boiling oil. Lento siphethe inamandla, lento siphethe. Uyabona umuntu osindisiweyo webazalwana ka-understandeki, ngoba noma umfaka la umuzwa ekhuluma enye into ehlukile kunale ayi-understandayo. Kuthiwa bamkhipha kulawo mafutha, base bemkhipha amehlo. Bathi mabeqeda ukumkhipha amehlo, kanti azothi amehlo enyama engasekho, inkosi uJesu ivele, bese kuvuleka amehlo kamoya. Shande kesayaba ropopo sayade, kwavuleka amehlo kamoya. Athi mayivuleka amehlo kamoya, wezwakala ethi ngiyabona. Ngibona uNkulunkulu ehleli noJesu ehleli ngakwesokunene. Wathi ngibona izidalwa eziwu-4 egcwele amehlo ngaphambili nangemuva, zilokhu ziyakhothama zithi holy, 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 holy is the Lord. Ngiyabona, wezwakala ethi ngiyabona, amehlo engasekho, wezwakala ethi ngiyabona. Now yiziphi izinto ayibonayo? Ezinye zezinto azibonayo, wabona amabandla awu7. Ibandla laseLaodicea, ibandla, amabandla onke, ibandla laseFesu, uma uzowafunda kahle onke, ibandla laseSmyrna, ibandla lasePergamum, ibandla laseThyatira, ibandla uyabona elokhe ewabona lamabandla. Kodwa kulamabandla, it wasn't about the churches. It was about what Jesus was saying about the churches.
uthi ke kulele labase kule ibandla labasefeso, ibandla lasefeso niyakhumbula bazalwane, ibandla uTimothy, uPaul aqoba washiya kulo uTimothy. Yilo lelibandla elalinesfundiso, that sound doctrine. Yingakho in that church ku chapter number 1 incwadini yabasefeso uverse number 3 uthi makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Kodwa nikhona bazalwane, uthi ngokuba uNkulunkulu lo uyise wenkosi yethu Jesu Kristu uthi wasithanda wasikhetha umhlaba ungakasekelwa. Now yilo leli bandla ozothi mawufika ku chapter number 2 uverse number 8 athi ngokuba kungomusa sisindisiwe, akuyi ngemisebenzi yethu, akuyi nangokwazi kwethu, akuyi nangobuzwe, akuyi nangokuthi umZulu, umSuthu, umVenda, ubani, umXhosa. Lento le, it's about the grace of God. Umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu. Now yilo leli bandla ayikhuluma kulo ku chapter number 6 from verse number 10. Let the Bible finally become strong in the Lord and in the power of his might. Yilo leli bandla la khona ekhuluma ngokuthi hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nikwazi umelana namaqhinga kaSathane. Yilo le bandla, yilo leli bandla. After about 100 years, leli bandla lilahle umlilo, lilahle uthando. Come on, lilahle uthando lokuqala. Come on, nikhona kodwa lilahle ini bazalwane? Uthando lokuqala. Now uma uzofunda kahle kule ndaba lethi iBhayibheli, uyabona nina bazalwane ngilithanda ngoba niyabekezela phambi kaNkulunkulu. I can see your patience. Uthi I see your patience. I see nisekhona kodwa bazalwane, you church of Ephesus, I see ukuthi nina ninezenzo, beninezenzo ezinhle. Ngiyakubona you're toiling, ukusebenza kanzima kwenu. Uthi ngiyakubona. In other words, uJesu efuna ukukuvezela into ongayenzi kahle. He does not turn the blind eye on the things that you are doing right. Uthi ngiyakubona ukubekezela, ngiyakubona imisebenzi yakho emihle. Uthi ngiyabona nokubekezela kwakho, your tolerance. Uthi ngiyabona nokuthi abantu besifundiso esibhedayo nina niyakwazi umelana nazo. Uthi namelana nama-Nicolaitans. Ama-Nicolaitans yilesi sizwe, ilaba abantu ababekholwa uJesu kodwa bengakholwa amandla akhe. Ngamanye amagama banesimo sokuba bazalwane kodwa abakholwa isigama lakhe, abakholwa ngamandla akhe, abakholwa ukuphilisa kwakhe, abakholwa umlilo noqobo lwakhe, abakholwa amandla akhe. Aqabula amaketanga, akhulula abantu, ahamba avimba ingozi. Abakholwa khona izinto abangayikholwa. They don't believe in miracles, they don't believe in the word, they don't believe in the power of God. Ama-Nicolaitans angafaka uthayi abe phakathi kwethu, but basindisiwe. Kodwa uma bephuma la enkonzweni, they come against everything that is taught. Uthi ke nina bazalwane basefeso, uthi namelana nabo.
labo bazalwane nabaveza ukuthi they are evil. Oh Jesus Christ. Kodwa nisekhona bazalwane. Uthi nabave, you exposed the evilness of them. Ngoba umuntu uma kukhona into embehleli nayo enkonzweni akakhethelwa kwi leadership. Kodwa we are exposed. Oh. Ngiyawuzwa amen ungibalekele vele. Ungibalekele ngoba kulesi sikhathi aphela sengiphethe ibandla for more than 30 years. Sengazi and a holy evil amongst the children of God. Umuntu agqume ashaya izandla kodwa kukhulume kabi ngale. Agosiphe ngisho umfundisi noma umfundisi. Yabazi labo bantu laba ongekho lutho right kule nkonzo. Akho lutho right kule nkonzo. Yindaba le pulpit la. Yini indaba ngasetshenziswa lelia? Yabo yonke leyo nto le. Yini indaba uyabona kube njena uyabona abantu abahlali bekhomba izinto ezi wrong kodwa bengaziboni ezi right. They don't care about abantu abasindiswayo. They don't care about abantu abaphuma emandleni obumnyama izangoma ezisindiswa ebungomeni size ukuthi they don't care about all of those things. Uthi kuJesu namelana nama-Nicolaitans, people with the form of Christianity kodwa bebephika amandla kaNkulunkulu. Uthi ke enye into, you tested the apostles. Uthi nabafifinya abapostoli abathi abapostoli bengeyibo. Kusho lento le yokuthi kube khona abayibo kube khona abangeyibo akusiyona into enhle. Alright. Nisekhona bazalwane. Uthi you tested them. You found them to be liars. Uthi kodwa nansi into enginayo against you. Into enginayo against you yikuthi you have forsaken your first love. Your first love. Ngizokhuluma ngezinto eziwu7 namhlanje nesibonakala kumuntu oshiya uthando lwakhe lokuqala. Uthi nilahlekelwe uthando lwenu lokuqala. Now uthando lokuqala uyakhumbula ngesikhathi usendiswa kodwa. Usayikhumbula ngesikhathi usendiswa. Ukuthi wena wawufisa kanjani ukuba sebukhoneni benkosi every day. Usayikhumbula ngithi. Usayikhumbula ukuthi wawungaboni lutho olurong uzuzwe ngabantu nje bekhuluma ukuthi kade kwenzeka ukuthi enkonzweni kukhona wenza ngenxa yokuthi you were engulfed by the first love. Uyakhumbula ukuthi wena wawukuthandaze ngo12 uvuke ngo12 uyothandaza uthandazela ukubona amandla kaNkulunkulu esebenza, but you have stopped all that. You have stopped all that. Wawukuvume ngisho isono obonayo takusona ngempela isono uyothi ngiyaxolisa engazathi angenzanga kahle lana la athule nje okhuluma kuye because akabona ukuthi yini embi oyenzile. It was the first love. The first love is sharp. The first love it's moving. The first love iyanyakazisa ingqondo yenza umuntu ahlalethi kazi ngise right uma lingakhali icilongo kazi ngiyohamba yini nebandla noma ngiyosala yenza lento ukuthi ume uthi Nkosi I don't want to be left behind. Uthando lokuqala. Thando lokuqala. Thando lokuqala. Finish one. I want to close. I want to close.
But let me tell you, let me take you through these 7 things. As veza ukuthi wena usenothando lwaqala. Number 1, uma usenothando lwaqala, nobody tells you ukuthi today is the day of the Lord. Akekho okukhumbuzayo nokuvusayo. Ngamanye amagama, uma usuvuswa sekuthiwa siyahamba phela inkonzo namhlanje, ubokwazi khona into yaqala eseyakulahlekela. Nesekhona bazalwane. You see bazalwane, lento yehanga ukulambela uNkulunkulu. Usho njengoDavide uthi sengisemagcekeni nje akhe. Uyabona bazalwane, ulangazelela ulambele to be in the presence of God. Uma uthando loqala selohambile, you lose the desire to be in the presence of God. You lose the desire. But number 2, you lose the desire for prayer. Awusathandaza. Abanye baqasha ngefaith. Athi asengivele ngivuke ngikhulume nje ngenxa yokuthi nginefaith. Lalelani bazalwane. Umthandazo uhlukene igaba eziwu7. Can I speak with you? Kukhona umthandazo okuthiwa intentional prayer. Lo mthandazo okuthiwa intentional prayer ilo abawuthandaza mhla kufika umoya ingcwele ku chapter number 2 encwadini yezenzo elithi iBhayibheli njalo ngo9 o'clock beya etempelini. Umthandazo we-intentional prayer uba nesikhathi nendawo. La khona unendawo othandaza kuyo futhi unesikhathi othandaza ngaso. Bayazi laba abasa lo mthandazo osavutha kubo ukuthi kwesinye isikhathi uthulele, kodwa nikhona bazalwane, uthulele uzokuphela ubuthongo buthi ngikhwe emehlweni. Uze ukuthi wenze njani manje, uze ukuthi kudlula isikhathi sami sokuthi kufanele ngabe ngisendaweni yomthandazo. Into eyenza ibandla lokukhala libe namandla eyimangaliso nokuthandwa nefavor yikuthi lalenza lo mthandazo were intentional prayer. They were intentional about prayer. Kwangesiyona into abayenza accidentally. Oh, kodwa nisekhona bazalwane. But secondly, kukhona umthandazo okuthiwa yi-prayer of faith. A prayer of faith is when strong we intend ukuthi uma isituation isibhekene nawe usuke from intentional prayer and speak to a situation. You see, ulokuza uJoshua watshelwa uNkulunkulu chapter number 1 encwadini kaJoshua wathi uNkulunkulu incwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho athi wozindla ngayo imini nobusuku nisekhona athi khona ke uyakuphumelelisa indlela yakho uphumelele kahle ngenxa yokuthi you are intentional about the word, about prayer, about the things of God. Now uJoshua usebhekene nempi manje. Impi kufanele ayiqede ilanga lingakashoni. Wavele wama ngeenyawo wayisethi wena langa yima. He commanded the sun to stop because kwangesiyena umuntu
oya emthandazweni ngengozi. Kodwa uma intentional about prayer, intentional about praise and worship, intentional about the things of God, ukwazi ukuthi umisi ilanga yikho engakwehlula wena. You can command a sickness ukuthi wena sifo angeke uhlale kulo mzimba. This is the temple of God, because umuntu intentional about izinto zikaNkulunkulu ukwazi ukubhekana nesimo. But you have to stop now. You have to stop now. So that's the prayer of faith. But kukhona umthandazo okuthiwa is silent prayer. Silent prayer. Thula phambi kaJehova. Thula phambi kaJehova. That is Psalms chapter number 37. Thula phambi kaJehova. Azathi kwenye indawo, nothula mina ngiyonilwela. Athi mayikhuluma ngaye ngalo mthandazo ulokhuzu Paul encwadini yamaRoma chapter 8 athi kwesinye isikhathi anike ukwazi nokuthandazela. Athi but your spirit will be groaning. Ngamanye amagama uthule wena kodwa umoya uyathandaza through you. Ukuthula akusho ukuthi umoya ongcwele uthulile. Umoya ongcwele akathuli ngoba uthule. Wena ungathula kodwa umoya ongcwele akhulume. That's a silent prayer. A silent prayer. Uyabona lo mthandazo lo udangerous kabi. Ngoba ningakhuluma yonke into ngomuntu avela hlala thula titu. Wakwathandazwa uHana. Lo mthandazo okuthiwa silent prayer. Sengithatha isikhathi eside. Wakwathandazwa uHana. Lithi iBhayibheli wangena etempelini wafika wahlala phansi. Lithi iBhayibheli kwabonakala indebe zinyakaza. Only the lips were moving, but there was no voice. She is applying the silent prayer. Ngoba usethandazile, wanigela, wafasta, wenza yonke into, kwangenzeka lutho. Kodwa manje usethi inkosi nihlalele wena, ifuna wena. David ethandaza that kind of prayer. Uzethi awungavumi inkosi ukuthi izitha zami sijabule ngami. Athi wena Jehova bahlanganisele, ubaqhamekele, ubakwaze bonke. Silent prayer. When you're doing the silent prayer, nobody understands you, not even the devil. Kwakwathi umfundisi uHana ethandaza silent prayer wathi hey mama uyodakwa kuze kube nini kanti uyoba isidakwa kuze kube nini wathi lo mama hayi angidakwa futhi angidakiwe angidakwa futhi angidakiwe kodwa into engiyenzayo I am pouring my spirit. I'm pouring my spirit. Ngithula umoya wami kuwe. Uyabona when you exercise this kind of prayer, it's when the heaven does not hear your voice, but he sees what is pregnanted by your spirit. So enye indlela yomthandazo that is what we call umthandazo we're silent, but khona umthandazo we're fasting and prayer. Fasting and prayer is the most powerful prayer for turnaround. If you want to see a turnaround in your life, you need to get into this kind of prayer. Fasting and prayer. Jehoshaphat in the book of Chronicles, 2 Chronicles chapter number 20. Let the Bible kwaqhamuka izizwe eziwu4 zihlangene just to fight him. Let the Bible uJehoshaphat wesaba. He feared. He did what, bazalwane?
Come on. He did what? Feared. Wesaba. Leli Bible wamemezela ukuzila ukudla nokuthandaza. Base beyathandaza. Kwangaphuma ngisho inkomo esibayeni. Kwafast inkomo yala ekhaya. Kwafast injala ekhaya. Kwafast ikatla la ekhaya. Kwafast inkukhu zala ekhaya. Yonke into kwacaca ukuthi akho spoon esiya phansi kwempumulo. All right. Kodwa nisekhona bazalwane. Kuthe besahleli kanjalo bethandaza wabuza uJehoshaphat wathi awusiye yini kanti wena uNkulunkulu owasikhipha ngesandla sinamandla eGibhithe awusiye usushintshile yini kanti wena. Oh my God, just tell me today, ukuthi have you changed? Usushe awuseyena lo yaNkulunkulu owavululwa nje bahamba emhlabathini omileyo. Awuseyena lo yaNkulunkulu owavula isibeletho sikaHana. Awuseyena lo yaNkulunkulu owavula amehlo empumputhu. Usushintshe, have you changed? Please, God, tell me, have you changed? I refuse ukuhamba noNkulunkulu oshintshileyo. Ngifuna lo yaNkulunkulu elithi iBhayibheli, he does not change. He is the same yesterday, today and forever. Akashintshi. Funa lo uNkulunkulu. Kwasukuma umprofeti. Wathi mayisukuma umprofeti. Wathi Israel, Izweni lempi akusiye yenu kodwa lempi ngeya uthi uJehova ngeyakhe. Wathi nina niyokwenza niyothula. Nina nokwenza njani? Come on church, nina nokwenza njani? Be still and know that I am God. Wena thula phambi kwakhe. Kodwa lempi wathi kuthi ngitshele somebody in here, I've got a prophetic word for somebody, ukuthi this battle is not yours, but this battle Jehovah is taking care of it. Taking care of it. Lempi obhekene nayo akusiyona yakho. Aksiyone yakho. But this is something I want you to catch very, very clearly. Lethi iBhayibheli izitha zavele zajikelana zodwa because of prayer and fasting. Prayer and fasting. Elinye ilanga ibandla lithandaza lizila ku chapter number 13 the book of Acts. Lethi iBhayibheli wakhuluma uMoncwele wathi ngihlukaniseleni uPaul noBarnabas, because in the ministry of fasting and prayer, that is where God speaks. Akakhulumi noma nini, ukhuluma la ibandla liphambi kwakhe lizelile likhuleka. Oh Jesus Christ. Let me leave this thing of prayer and come back to this one, because ngifuna ukuqeda manje. Lethi iBhayibheli, you see, number one, umuntu uma elahlekelwe uthando lokuqala ulahlekelwe idesire, but number two, kuphela uthando lomthandazo. Kuphela uthando lwani bazalwane? Come on, siyathandaza manje, sizovala manje. Kuphela uthando, not uthando lomthando, kuphela nothando lwabazalwane. Ukumuzwa lomzalwane ongekho mzalwane o right, uye yedwa. All right. Yasiphela lapha eHarris, imi ngedwa umzalwane. Thank you Jesus. Lapha eHarris, hayi umfundisi unenhlanhla nje ukuba nami, ngoba imi ngedwa umzalwane. Athi bonke laba bayikuthi kanti wena ngempela uhlalaphi, uze wazi zonke izinto zabantu. Come on. Nalo uyamazi wazi onke ama flaws akhe. Kanti wena ubani wena?
awuzanga uNkulunkulu uzobheka ama problems abanye. Hayi lisekhona bazalwane. Bonke laba babheda uwe wedwa. Uyabona ke lize lithi iBhayibheli. Uma lithi iBhayibheli ubokuyeka ususa amehlo nokuzama ukususa ucezwana esweni lomfowenu. Uzama ukukhipha lolu gongolo. Always mawubheka abanye kukhona into enkulu ekuwe worse than bonke labantu. Bonke labantu. Ngibona nje umzalwane mina for all these years. Mafika umzalwane ethi ubani uyabheda. Vele ngisho ngenhliziyo ukuthi ubheda wena. Bheda wena. Uyabona unkosikazi usengazi kahle. Unkosikazi noma ngabe kukhona abamtsheleni mase ekhuluma ngivele ngithule ngithi tu ukuthi awubani ukuthi ubani uthi bese ngiyayithulela ngoba I refuse ukuthi kube khona umzalwane engizombuka kabi ngenxa yakho. Hayi sengithi ngiyamthandazela umzalwane kuvele kubuye yonke lento ongitshele yona. Umthandazo uyaphela phela lapha. Ngoba manje sekubuya yonke lento ongitshele yona uyisitha salomzalwane kahle hle. Sekuwena nje wedwa. Uma sekuphela uthando, number 1 kuphela uthando lokuba in the presence of God. Number 2 kuphela uthando lokuthandaza. But number 3 bazalwane, enye izinto that is killing churches kuphela kwanda lento okuthiwa stinginess. Ngiphinde futhi kuthiwa yini kambe stinginess? Ube umgoqo, kuthiwa yini kambe ngesisuthu kuba umgoqo? Kuba stingy. Yabona ngizohlala lapha because ngiyasifuna lesisuthu. You see, ube umgoqo, ube stingy, uzube stingy ngisho kumngakho. Abantu bacabanga ukuthi ustingy enkonzweni, kanti kukhona izinto oyifihlele ngisho umngakho. Uba stingy, ifamily yakhe ayindawo. Not to speak about the church. Lento yokuba stingy yidimoni elilwa nokumuva kamoya. Ngoba umoya akasebenzi ngabantu abastingy. Angiphinde futhi. Oh God. Lithi iBhayibheli nobonakala ukuthi ningabafundi bakaJesu uma ninjani nithandana. Into eyenza ibandla lokuqala ligcwalisa idolobha lonke very quickly yikuthi lalithandaza lali njalo lindawonye. But number 3 lithi iBhayibheli babephana laba bazalwane. Ukuba stingy ukufana cishe ngathi uyihlusa. Uyabona ukufana noSathane. Ayikho into uSathane angakunikeza yona. Ayikho into uSathane angakunikeza yona ingekho into ayifunayo in exchange. Umuntu ostingy uthi uma ngikunika uzonginikani wena? Lo stingy ke lo. Umuntu othanda izinto eziza kuye kodwa ongayithandi eziya kwabanye abantu. Uyabona ukumuva kaMoya Ngcwele, it's very easy khona abantu okubambeka ama miracles abo. Fanele ngabe ukude kabi nenkosi, fanele ngabe ukude kabi financially and ngokwama business, kufanele ngabe ukude kabi ngempumelelo, kodwa inkinga ukuthi ustingy too much. Uthi omunye umfundisi, this is not me, uthi ungayithathi into uNkulunkulu ongeke ukwazi ukumnika yona back uma eseyifuna. Awucabange nje uAbraham ngabe isizwe sakhe sibusisekanga ukuba akakwazanga ukubuyisela uIsaac uma uNkulunkulu esemfuna.
iSouth Africa ibanjwe idemoni lokuba stingy. Noma abantu bakhona uma bakhuluma ngezilimi bashaya ithomoyi baxhexwe, kodwa inkinga yikuthi ibandla lase-South Africa ikakhulukazi ama-Africans bayavimba Xhosa ke leso ukuba stingy. Ake ngiyeke nje le eyokuthayida, mhlawumbe ngiyeke le yokuthayida ngoba uma kukuthi usahlula ukuthayida, inkinga yakho inkulu kakhulu ngoba uhluleka ukubuyisa lokhu uNkulunkulu athe ngikunikeza 100,000 wena buyisa u10,000. Ngamanye amagama uthi ngikuthemba ngo90,000 kodwa ngizothatha no10,000 wami ngufake ku90,000 wakho ngihlole nje ukuthi ufaithful na. Mawungathayide usuke uthi angiphiwanga uNkulunkulu. Yabona ke namhlanje uyabona ngiyashumela ke ma kuba quiet kangaka. Leli demon lokuba stinginess lenza ube stingy na kuNkulunkulu. Oh God. I'm saying this because maybe the pastors know uNkulunkulu has really blessed me. Kancane. Sihamba ngemoto zokuphiwa, siziphiwe free of charge. Sihlala endlini cishe esiyithandayo. Of late nje we traveling the world. Hayi ukuyoshumayela manje. Sasitravela siyoshumayela qala. Kodwa manje sesitravela sihambe sobona oDubai. Dubai. Yabo, kuvele kusuka umzalwane ethi hambani niye Dubai. Sibuya khona nje. Sibuya khona njengoba sila. Sibuya khona. Siye China matuzane uthe hambani ke manje niye China. Yabo, yabona siphila blomus. Ungazi ucabanga ukuthi hey lo muntu lona ngendlela rich ngayo. Hey, it's just the grace. You know, every time God trusts me with 1,000, I know ukuthi ulokhozi 100 rand akusiwo wami. I know. But more than that, sinabantu esibasupportayo ngaphezulu kwethayi. Hey nina bafundisi aba generous kangakanani. Labafundisi labo they don't lento kuthiwa stinginess. Ngangila kule kwakwenziwani kambe ku dedicate. Hey ngangila ngizwa bekhuluma zithi ingane usikhokhele esikoleni zithi usenzele ukuthi lento yokuba stingy yenza ungakhuli uyozufe upoqoka ihlathi udabukisa. Can I speak about this? Nisangithanda kodwa kancane. You see, when God blesses you, kukhona abanye esabathandazelayo thina bathi mabethola amamiliyoni babaleka. Khona abanye esabathandazelayo wathi angathola imoto usevula ibhuthi ngesonto uyawasha imoto yakhe umsindo alikho ngisho iculo elikhuluma ngoJesu useshaya amapiano manje. Amapiano nakunikezele imoto. Kodwa nisekhona bazalwane. So uNkulunkulu akusize uphume kulento yokuba stingy, because the more upha uvula indawo ukuthi uNkulunkulu athele, the more you take out, you open the space for God to pour some more. Oh God, let me close like this. Number 4, enye izinto
ngoba iyawuvala umlilo lento yokuba stage. But number 4, into eyenza ilokhuza umuntu asuka othando lokuqala ilento yegossip in the church. Kuhlebana. Egossip ke inzima kabi ngoba kusuka lo agosiphe ngalo kulona. Lona uzoshintshiswa into ayitshelwe yilo. Lona uzobona lo esene attitude. Okay. So, uma esene attitude akusemnandi kuye enkonzweni. Useqala ukulova because somebody has gossiped about somebody. Uyazi ke lento yokugossipa iqedwa kalula kanjani? Uma lo ekhuluma kabi ngalo kufanele wena umdonse lo okhulumayo niye kulo akhuluma ngaye uthi isho ke lento oyisho kimi. Isho lento isho kimi yenza lento noma sesiza ebukhoneni benkosi afika omunye phakamisa izandla ethi angizile ngoba noma bangigosipha bayangihleba angizile kubo ngizele kuNkulunkulu mina uthole noNkulunkulu engasamthinti engasathulula izinto zakhe kuye ngoba naye umi with dishonesty. Inhlebo ayingibuza lo mbuzo ubani okwahletshwa la hamba izakho isandla sakho engibuza wahletshwa ubani manje yasaba ninjalo nje lento yenhlebo yenza uMongcwele angakwazi ukumove. Silahlekelwe into esayithola ekuqaleni. Sisithole sesilahlekelwe. We lose the move of God. We lose the love. We lose the power. The anointing is unable to work because of izinto ezenzeka kule nkonzo. But number 6, enye izinto eyenza abantu balahlekelwe uthando lokuqala ukujwayela, the spirit of familiarity, umoya wokujwayela. Uyazi ukuthi lo mfundisi wakuthandazela ugula ufika la wafika wamjwayela. Manje usuza nenye inkinga usiyakuthandazela lenkinga ayisasuki. Why? Usumjwayele. Let me say this. It's very, very important to catch this. It's very important. The gift that you don't own cannot do anything for you. Okay. Isipho nje ongasihloniphi asikwenzeli lutho. Kuba khona abathola imangaliso ngapha nangapha usale wena because you don't honor. Ukujwayela ke okwenza umuntu anga-honorishi. But the last yiyo lento yokuthi you don't honor God. You don't honor his servants. You don't honor. Uyabona ukuthi kushunyelwa kufundiswa ukuthi this one was not deep scriptural. Kanti uNkulunkulu akaze usebenzisa abantu aba deep sonke isikhathi. uNkulunkulu uzosebenzisa abantu abaphuma from his presence. Ukuba deep nokungabi deep, it does not work. Ngasindiswa kushumayela ubaba uNicholas Bengu way back in the days 1980. Wayefike lapha esikoleni. I'm closing now. And sakhula si attenda from Duba ekhaya. Si attenda ubaba Ungidi
efike enseleni ngangazi uthola unkosikazi khona si-attend ubaba uNgidi enseleni sibuye sim-attende eNgwelezana khona umuntu ubaba kuthiwa ubaba uNgema hayi asivale baba owayihlala njalo enamatekisi njalo ntambama esithathe sisebancane sihambe siyolalela ubaba uNgidi. Baba uNgidi I think ukuba waphila kulesi sikhathi abantu abaningi babe ngeke bazamukele izimangaliso kulo because wayekafika ngelinye ilanga wayekafika akhulume nje ngobumnandi beCoke athi ayiCoke imnandi akhulume ngeOrlando Pirates azaqambe iteam yakhe athi abanye omjanqeka abanye obani abaqambe ngabadlali bePirates akhulume ngePirates. Uyabona ukuthi ma usupport iChiefs njengami okay phela mina I'm the younger generation angisiyo umuntu wePirate but listen to this uma umuntu esupport iChiefs njengami uyabona noma usungathini ngeke sakwazi ukusamukela isimangaliso ngoba usu offended. Taking an offense kwenza uluzi honor. Phinde futhi angiphinde futhi uyabona ungayivumi lento yokuthi ucasuke ube offended ngoba umuntu waba offended kumyeni wakho ngeke uphinde umenjoy. Angiphinde hayi no angikhuluma uma kuwaba offended unkosikazi yakho ngeke uphinde umenjoy unkosikazi wakho. Jesus Christ. Because when you take an offense it removes the honor, it removes the first love. Ikhumbula ungakwazi ukulala manje unkosikazi eqeda ubuthongo uguquka ubhekele engekho ungazi nokuthi uzokhuluma uthini. Uyabona nje hayi senenza sengazathi nina yabo thina esakwazi ukuthanda kwakho phela ubuthongo ebusuku uphenduke kuze kuse uqeda uvuka ungasho lutho. Because once you take an offense, you lose the honor. And when you lose the honor, that's when the first love is out of the window. It's out of the window. One day I was offended with God. Offended. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu. Indlela agcwele ngayo la. Namhlanje soqabula amaketanga ongasebenzi. Yeah. Kuzofika any company that will come here. La. I don't know how much time it will take. But there's a big company coming into this city. I've declared it in the spirit, and it's happening right now. Abantu bayanyagaza wherever they are. But let me say this. You know, uma empilweni yakho uke waba offended to God. Mina khonto engangayicela uNkulunkulu wanganginika for years. Kuze kwena namhlanje yena nginayo. Ngaba offended ngaphela kumoya. Ngathi Nkosi yini indaba ngibathandazela abanye bayithole lento kodwa kimi ungakwazi ukuyenza. Ngathi Nkosi uma ungesiyo uNkulunkulu ngiyakuyeka mina. Angazi ukuthi ngizilimaza mina. But mhla ngiza kuNkulunkulu ifike ngithi ngiphuthando lwaqala. Give me, restore the first love, because ungabi nothando lokuqala, it destroys you, it destroys your family, it destroys your ministry,
it destroys your joy, it destroys even your body. Ngenxa yokuthi wena ulahlwe uthando lokuqala. But I pray, ngiyathandaza la eCheris ukuthi uNkulunkulu abuyisele uthando lokuqala. Kuvuko baba abazobe bekhuluma ngezilimi, abazobe befika ekseni inkonzo ingakaqali, kungakashayi 3 hours before bathole sebethandaza bethi inkosi silungisele wena. Kukhona amantombazane egijima in the presence of God, efuso mama abagcwele into kaThixo, abagcwele mangaliso. God is raising people even in this church. There shall be a revival. These are the days of revival. These are the days of victory. These are the days of the glory of God. Something is about to happen right now. Thank you, Jesus. Phakamisa izandla zakho, uvale amehlo akho if you can. Ngicela enhlizweni yakho uthi Nkosi, Nkosi buyisela the first love in my life. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, there's a restoration. There's a restoration. Not only the restoration of the first love, but the restoration of God. I-restoration kaNkulunkulu empilweni yakho uzozwa leya warmth, ukuthandaze uzwe sengathi ubambene naye, because God is restoring that. Ikakhulukazi in these last days, there are servants of God, uNkulunkulu abavusayo, abagcwele umlilo, abagcwele intando kaNkulunkulu, abagcwele isandla sihleli phezu kwabo. Nakho umlilo ugcwelile, nakho amandla egcwelile. Shandele bosaya baha, korobo shantele bosika. Thank you, Jesus. Amakhamandela ayaqhamuka. Oshaboko sande. Uthando lokuqala is coming back into the children of the Almighty God. Kukhona bezwe isandla sikaNkulunkulu sibathinta inhloko. Kukhona bezwe amandla egijima umzimba wonke. Izifo ziyahamba. Oyaboko ya riboko yantabaha. Thank you, Jesus. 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 Is restoration in Togoso. The joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is coming back. Yababa Sayataka. Ripoposaya. Fulumlomako, say something. Open your life right now. God is doing it for you. From the top of your head until the Koningelo hamba phakathi kwethu manje. Koningelo hamba phakathi kwethu. Koningelo hamba phakathi kwethu. Oshabo hosataba. Tani mawungangehluli Jesu. Mawungangehluli nami Jesu. Yarama. Standing in your presence. Thank you, Jesus.
Phakamisa izandla zakho. Kukhona abantu abasho njalo enhlizweni yabo. Uzobathinta manje uNkulunkulu. It's going to touch them. It's going to touch them. I want the ushers to stand in the position. Kulabo bantu abazothindwa uNkulunkulu manje. I want you to take them and bring them into the front. Something supernatural is happening in this place. Sha. Shokopo sayataba. Lorobo shandele babaska. Umlilo ugcwala amathanjeni. Even ngithi ngizokwazi ukuyibamba kodwa ngeke ngisakwazi ukuyibamba. Ayibambeki lento. Can't control it. Can't contain it. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Moyingcwele bathinte. Moyingcwele yenza njengoba ushilo. Moyingcwele. Yes. Yes. Bring her into the front. God is touching her. Thank you, Jesus. Come on, bring her into the front. Thank you, Jesus. God is doing something extraordinary in this church. Khona izinto ezintsha asizozibona uNkulunkulu esenza kule ndawo. Ushabo sathabayande. God is akawaqamba manga akafani nomuntu. Kukhona abantu abathintayo, kukhona abantu uzoshintsha izinto zabo, kukhona abantu abathola uthando olusha, abathola ama-miracles amasha. New miracles. It's happening all over the house. Indlu yonke kuyenzeka. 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 Yes. You cannot contain it. You cannot contain it, my sister. It's all over your life. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Ngicela nina in this side. Kule side leli, kule side. Ngicela nivuke phamisa amehlo nibheke mina. Thank you, Jesus. Yes. God is touching people like nobody's business. Yes. Kukhona isandla esinamanxeba esibathintayo one by one. Ushapapapapa. Receive the hand of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ushaboya daya. Shida badaya la Messiah. Rapaposika. Yeah, the revival. The revival of power, the revival of favor, the revival of the glory of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kono mama bambalo azobathinta kulendawo ashazo action ula manje. The action is in this place. Ushamroko Zaya. Yes, yes, yes. The mighty visitation of the Holy Spirit. Come on, began mina nonke. Kukhona amandla elevatayo, amandla aphakamisayo, akhona kule ndawo. Come on. Receive this thing. It's too strong. It's too strong. It's too strong. It's too strong. Come on, receive it. It's yours. Thank you, Jesus. Shabroko. La broko shata. Le kabayata. Shande kesitaba. Thank you, Jesus. Ukhona abantu abazovulelwa iminyango emisha right here. Krukabo sayata. Rapapayane. Glorababa shata. Come on, lift your hands. Receive it. It's yours. Don't think twice. This is yours. This is the revival. This is the opening. Come on, receive it in the name of Jesus. It's yours.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It's happening for you. It's happening for you. Feel like saying too much. Feel like saying too much. Oh, Shabbat Sunday. Thank you, Jesus. Sizothandaza manje. Kodwa khona abantu uNkulunkulu afuna ukubathinta indlu yonke. Phakamisa izandla zakho. Ungambheki oseduzane kwakho. This is about you. This is not about somebody else. Oh my God. Now uNkulunkulu ethinta amadoda. The hand of the Lord is upon each and every one. Kule ndawo. Baba! Bathinte! Baba! Qhamula amakendango egameni likaJesu. Seven. Funa umama thandaze sebekhona ngaphambili bonke labantu bafuna umoya ongcwele. Bonke labantu abafuna umoya ongcwele bafuneka la ngaphambili. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mama usikhala uzozazothandaza. Ungavumi ngimnikeze i-microphone because laba bala abafuna umoya ongcwele ngizobabeka izandla bonke one touch. They are about to experience the supernatural power, supernatural supply, supernatural blessings. Khona abantu umoya abafuna la ngaphambili. Khona umoya abafuna la ngaphambili. Abanye they are busy containing themselves. Basibamba. Sitedele. You are in the presence of God. Thank you, Jesus. Yes. Ushers. Action. Too much action in that side. Kosipegi. Andalako. Oyabona. Selomile. Oshabababa. Imadese. Sawako. Jazwe there are few people sakhona abantu abayi-few umoya abafunayo all over the church uyabafuna umoya, but don't worry. Uzobathatha manje uzobaletha la ngaphambili because they are needed here. They are needed here. They are needed here. Lot of presents with their names. They are not collected. But today that's the time. Cela niphuma musikhala i-microphone akathandaza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Cela ibandla lonke, open your mouth and start to pray. Thank you, Jesus. Repent. Makufanele urepent. Oh ya babosha. Lokho robosha.
Oh, Robosai. nasemini wethile happening for you. wethu uyahamba phakathi kwethu ngegama likaJesu. Baba siyabonga uNkulunkulu onamandla uyabathinta abantwana bakho ngegama likaJesu. Ukhona bakho kugcwele ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ebezingaguqukiyo uguqula izimo obekhulunyiwe ukuthi ziyaguquka kodwa namhlanje ngegama likaJesu. ukhona ngegama likaJesu. Your presence of God igcwele kule ndawo ngegama likaJesu onamandla. Baba siyabonga bayakhululwa abantwana bakho ngegama likaJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngegama likaJesu. Anointing that break the yokes. Bathinde Ngegama likaJesu. in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngegama likaJesu amandla omnyama ayathutha. Ngegama likaJesu izifo ziyethutha egameni likaJesu. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Umlilo kaNkulunkulu ugcwele In the name of Jesus. ngegama likaJesu. Libropoposianegesa. Egameni likaJesu. Kopapayati. Hallelujah. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Cela sonke sike sithandaze. Vula umlomo wakho sengiyathandaza. Izinto ziyenzeka, whatever you believe God for is happening for you. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandazana namhlanje. Sibaletha kuwe. Isandla esingafinyeziwe. Ukusindisa. Isandla esingafinyeziwe. Ukwenza izimangaliso. Namhlanje Damdama. I pray. Let it happen for everybody. I pray, oh Father, let the restoration of your power, the restoration of your glory, the restoration of your first love in the name of Jesus. We give you glory. We give you praise. Thank you, Lord. We give you praise. We give you praise. Libandla lonke, lift your right hand. Lift your right hand. And say these words after me. Uthi Nkosi uJesu, namhlanje mina ngiyamukela uthando lokuqala. Ngisize ukwenza izinto ezizokuthokozisa egameni likaJesu. Ngiyaphenduka ngiza kuwe. Lakimi gcwalisa ingqondo yami. Ngiyakuthanda Nkosi uJesu. Ngiyakuthanda Moya Ngcwele ngegama likaJesu. Amen. Oh, come on. Asishaye izandla kakhulu. Give God the praise. It's done for you. You want some more? Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And this time, before I give it to